wathumela abantu ukuthi bazonginonusela ngemali ngayichitha imali yabo ngathi na ngifuna imali mina ngifuna uSiyabalanda enzeke le phezulu le ama-officials ake ngisho kanjalo officials abathi bawumkhonto kanti baqamba amanga. These people ba-investile Eastern Cape. I-Eastern Cape batshela ukuthi la nenze show ukuthi angeni sizonika kanje. Uyayizwa leyo nto? And labo bantu ngibabambile abangifuni nokungibona ama-officials because bayazi ukuthi mina ngingena ngenkani. Uyayizwa leyo nto? Nangomunye Boot Africa mpofu angifuni ukukhuluma amagama abantu. Angikhuluma ngagama lomuntu akumazi kahle. Angikhuluma ngagama lomuntu. Unomuntu omunye abantu abaloko bemjabulele emkhontweni. Hey, yazi lo muntu uthulile ushaya phansi ulele kanje. Ulele uthulile abamboni ene lo muntu uyisithenjwa esikhulu sika baba. He's a very big snake. Ngimbambe Eastern Cape khona la esihlangane khona ngathi kukhulu ukuthi uthe mayithi wayitshela ukuthi wathumela abantu ukuthi bazonginonusela ngemali ngayichitha imali yabo ngathi na ngifuna imali mina ngifuna uSiyabalanda enzeke. uSiyabalanda Friday Saturday I saw wish abanemali kwi-youth because I'm always supporting them. Whoever onemali ngizwile kuthiwa abomshipheni bayaya ngizwile kwi-meeting sikhuluma lapha bayaya. That's a good thing. Abanemali, let us all go in numbers. I-Eastern Cape is infiltrated ngamaxoki abantu abaholayo, even uOscar uba rentela izindlu bahlala ezindlini zakhe. There is one question engibuzayo kuwe khona. It's even happening ewadini yami. Isilungu sithi you scratch my back, I scratch yours. Angithi? Ukwi-structure. Ukwi-structure it's either say what noma say VD noma say zone noma yini. But abantu abaholi be-ANC, they keep on giving you tenders, but you are an MK member. Are you not selling us somewhere, somehow? Are you not selling us? We are stayisa because they cannot be giving you tenders while ungapha ka MK. Ba-ede futhi baze baku-edele imisebenzi bathi yenza nalapha, which means ikhona into enithembisane ngayo. And futhi into esithe siyibamba meeting izolo neprovince bathe ma comrade nonke ningawari ningakhathazeki. Le yanto yenziwa abantu abahamba bekhetha abantu babo kuyo yonke indawo ehlisana umoya ibanjiwe leyo nto khulilekani. Khona into ezoyenzeka eThekwini abantu abangayazi. Ngeke futhi ilikhe nami ngeke ngiyikhulume. But izodida abantu abaningi futhi abaningi bayoshaya izandla bethi waze wahlakanipha SG. Because abantu kumele bayikhulumele emawadini wabo. Abantu kumele bayikhulumele emawadini wabo ukuthi cha lo muntu siyamfuna ngoba uwenze kukhonjwa izinto ezenzakalile. Uphi lo mkhonto kanti qala wawenza ama program without budget. It's because manje qala sasigcwale endaweni ngoba ngangithi mangifuna ukwenza iprogram kungashiya ukuthi ukhuluma ezubani babe sukuma abantu bayo supporta. It's a good thing le nto yenziwa lezi ingane lapha kaMashu just because kunama gatekeepers who are behind abathi le nto angeke yenzeke. Abantu bese beyibonile behomeya, abantu bebeyibonile beyama PR council, bebeyibonile beho director komasipala bephethe, abanye sebethathene imali ezirong. Ithi ingoma asazowadla imali. Mawayidla imali zama ukudayisa imoto uyibuyisele emuva, ubuyisele abanikazi bayo imoto yabo ngoba ijampile kwasho isigebengu. Sathi ijampe ngempela ke manje ngoba umuntu ozovele nje kanjalo nje umuntu nomuntu uyongeniswa imisebenzi